Ukhona umuntu ozokushada manje mawucabanga. Sorry. Sorry, usori ngeke ncede. Wena uyimisele ngani ngempilo yakho awungitshele la. Yabona sikulwisa isikhuluma nawe kakuhle. Why wenza lento yenzayo? Ngicela ningiyekelele. Uthi kuyekele uyephi? Umoshana imali yami school fees khona manje ngimkhiphela i-school fees akaqede isikole akayenzi nix. Akaye esikolweni Mr Jones khathelo lo mntwana. Hayi mama ayisisa ubaleka yini? Ubalekani? Yini? Ubalekani? Yini? Lento yakhe ingabe iqale nini? Iqale mhlawumbe ubaba esaphila la ekhaya o ubaba sekadlulile emhlabeni. Iqale ubaba sekahambile ngoba beka right. Lo mntwana lona akayenza izinto eziphuma endleleni. Ngiyacela wena Mr Lovers ngicela ukuthi ungincede ngomntanami ngoba useka worse. Iphara straight. I'm sick and tired kuye. Molweni manje sibulisela lapho kuni nonke emakhaya. Lami igama LAVAWS pronounce Lovers inkomkane abandaziyo banibiza ngoMr Nzokulayita mshanami. Well guys, namhlanje sibhalelwe ngumama la ekhaya. Umama uthi unengxako nayo nomntanakhe ucela nje ukuthi iJozi Bioscope ingenelele. Sathi ke masikhawuleze so understand ukuthi ingabe kwenzakalani umuntu omdala njani? Khona njani mntanami? Ngiyaphila nama. Ngiyazi ma ukuthi sike sancokola kancinci ngoba usafikayo. Kodwa ngoba sinama viewers abantu abasibekelelayo la kuJozi Bioscope ehlelweni lethu. Sibe ngisacela nje ukuthi uma izintroduce ukuthi igama ubani kwaye ke why usibhalele namhlanje la eshowini. Mina ngumama Nomsa ngihlala la eMlapo. Nginenkinga nomntanami obhema ama drugs and wesiphatho fit intombazana. So ngizamile nokuya amaphoyisa wambophi awamenzi nix. Ulala ama out uyekene nesikolo yazi nje umuntu nje osiphilela impilo yakhe. So khona manje ngiyagula and ngashonelwa umyeni wami nomntanami lo mfana uhlala emsebenzini uza only monthly. So ngiyabona nje ukuthi angisacope nokuthi ngithatha amapilisi kahle ngihlala ngidizi nje ngiyabona ukuthi hayi into yami is too much. So ngithi ngiyacela wena Mr Lovers ngicela ukuthi ungincede ngomntanami ngoba useka worse iphara straight. I'm sick and tired kuye. Please mntanami please. And into engivisa ubhlungu maye ukuthi umention ukuthi umntana oyintombazana. Kumele ngabe uyakumamela wena ngoba uthetha naye njengomuntu wesifazane naye ngumuntu wesifazane uzama ukuthi umbonise indlela. Mhlambe lento yakhe ingabe iqale nini? Iqale mhlambe ubaba esaphila la ekhaya o ubaba sekadlulile emhlabeni. Hayi mangibona kahle Mr Lovers ngibona ngathi lento le iqale ubaba sekahambile ngoba beka right. Lo mntwana lona akayenza izinto eziphuma endleleni. Mara ite mangiqeda ukushonelwa umyeni waphuma endleleni nje kwaba umunye umntwana engamazi. So ngikhathele I'm sick and tired. Ngikhathele mntanami. Ngiyagula ngapha ngithatha amapilisi. Hayi it's too much for me lo mthwalo uyangisinda. Ngiyaxolisa umuntu omdala. Into engivisa ubhlungu ukuthi you are not the only one. Baninzi abantu abazali la ngaphandle ingane ezijike zibe ngamahlongandlebe bethi babobonisa indlela befila ngathi bona sebazi kangcono ukudlula nina abantu enasiphilela ngaphambili kwethu uyayibo. And uma uthi uke wazama ukukhuluma naye yena mhlambe ukuthi umbize mhlambe abantu bala emakhelwane ukuthi bezama ukumbonisa indlela akafuni ukumamela still. Hayi akafuni ukumamela lo mntwana nix. And into engidina yakhe eWest ukuthi akalali endlini. Hayi akalali endlini ngikhathele ngicela nincedeni guys. Ugcine nini ukumbona umama mhlambe? Sometimes last week. Uyafika nje makafika ngeke umbone nje uthatha lento ayithatha yaphuma hambe. Angimazi nokuthi ulala angimazi mntana mangimazi. Ngiyanicela. Chomi mhlamba abantu bala nontanga bakhe mawubabuza bathi bayambona mhlambe khona laba mbona. Ya kunalabo ahlangana bona. Bayedwa thina singekho abazala ngithi bayafihlana futhi bayaprotectana bayenza lezi zinto ezesinacks zabo. No ngiyaxolisa umuntu omdala kodwa ngiyakuthembisa ukuthi sizozama ukwenza konke okusemandleni ukuthi sizama ukumbuyisa lo mntana. Kodwa angazi ke manje ngoba uthi ichomi zithi ziyambona khona la izinokumbona ngakhona. Ngiyenzela ukuthi sisuke lana sibone no Mr Jones ukuthi mhlambe singaphuma sibheke ngakuphi sizama ukufunana naye singahamba nawe sifunise yiko bengifuna ukubuza nje ukuthi ichomi zithi zinokumbona mhlambe kwamapha ama site sazi ukuthi siya ngakhona masuka la. Hayi ngicabanga ukuthi maybe ama site aya kuyo lo mntwana maybe kungale yabona nakhona ngiya estimate but singazama.
No, hayi sizogcwala istrato masimfune Yeah, yena. gcwala istrata, please. Sibone ukuthi singeke simfumane na cause ngumntana and kuyenzeka mawuthola ukuthi abantwana balahlekile yabo baphuma endleleni ngoba mhlambe ngochomi yenza ababafaka i-peer pressure yabo ukuthi mhlambe bhema ama-drugs ungabhema ama-drugs ubonakala ngathi uyibhare phambi kwabantu ngoba barobhana kanjalo yabo. Hhayi ayikho inkinga mangazi uma mhlambe khona into ofuna ukuyithatha la endlini or uvala endlini sizokwazi ukuthi sihambeni. Okay. Uyabo. Okay, so Mr. Jones, I think I could say we need to get on the road and see where we're gonna go from here. Yeah. So guys, well into soyenza njengamanje sizophuma nawo Mr. Jones no Mr. G sigcwala isiganga sibone ukuthi so lala singamfumananga lo. Okay singahamba ma. Alright, so ngiyanicela ke nina ababukeli ukuthi ningayindawo esodibana phambili ngoba siyaphuma njengamanje ne team lana siyobona ukuthi lo mntana ngeke simfumane. It means ukuthi singalali namhlanje simfune imini nobusuku sithe simfumane somfumana. Sikwazi ukuthi simbuyise ekhaya simfundise inhlonipho because angazi ukuthi abantwana why besuke bezibona ngathi bona sebazi kangcono ukudlula abantu abadala. And into eyona ngingakuphathi kakuhle ukuthi abamama bethu abogogo wethu bagcina bephathwa yi-stroke ama BP ebe high because abantwana abangamameli bethi bezama ukubabonisa indlela bebona ngathi bona sebazi kangcono belibala ukuthi labantu baphilile before thina. They were there. I always say to intsha ukuthi bathi ukuzinsuku zakho zande emhlabeni kwamele uhloniphe uyihle nonyoko. Mangaba uhloniphe uyihle nonyoko kushuthi ngeke uzuphile ixesha elide. That's why ubona even these days ontanga bethu they can't even live bephile iminyaka edlula ko40. Sesivele sishone nje sinabo 30 something, where else abantu bakudala they could live up to 100 years ngoba bebeyazi inhlonipho bebemamela abantu abadala lokho kubhaliwe naseBhayibhelini uthi hlonipha umuntu uyihlo nonyoko ukuze impilo zakho zizokwandiswa emhlabeni. Ngicela ke abantu abadala ningayindawo nihlale lapha emakhaya siyophuma ke sojonga lo mntana. I'll see you just now. Ngiyaxolisa ngoba manje ngiyabona ukuthi masingafuna ngemoto masizoqala lapha yabo but uzongitshela umuntu omdala mangabe uyakhathala silanda imoto. Hayi cha mntana masishaye ngenyawo. Yabo. Masithi kule khona sijike kancane. Yeah. Qalaze yabo. Okay guys, so into esiyenzayo manje sibheka yonke indawo kahle zonke izitrato. Asazi ukuthi siyele mama. Hayi mntana masize ngapha. Osiye ngapha. Yeah masize ngapha. Maybe bakhona abantu khona abanokudlalela khona la. Yeah. Udlalela nangapha. Phela angifuni umuntu omdala uzukhathaza. Yeah ne. Mr. Jones, you got the picture mus guys, so please nani nibe nibheka lapho around. Guys, so ngoba niyabona ke sisestratweni sihamba siyafuna la. So funana naye lengane size siyifumane. Whether iyathanda or ayithandi. Yebo. Sanibona abantu abadala. Ninja. Oh. Okay umuntu omdala emanje ngiyasaba ukubuza abantu abadala mhlamba abamazi. Yeah. Mhlamba Ayabamazi mntana. abamazi ne. Yeah. Ngibona umfana lapha ongena. Hey wangena. Ngifuna sibuze yena lo mfana. Uthi kwenzakala. Ukuthi mhlambe ukhona la singashona ngakhona. Yeah. Ha kunama ground la. Yeah kunama ground. Asiye ngapha masibuze la. La abafana laba balapha. Asibuze abafana la. Ay angazi sihambe kana. Hey bengithi ngiyabuza lo mfana wesikole mhlambe bayamazi musi labantu bala. Yeah, ngambuza mntana mina. Ngoba yadlalela ngapha. Ayadlalela kulama side. Hey guys ngone yabona ke sisestratweni. Siyahamba siyafuna yonke indawo. Ngibona abafana lapha. So sesihamba siyabuza yonke indawo sazi sibuze bani kuphi. Yeah. Yabo. Mangabe kumele sigcwale yonke le ndawo sizoyigcwala size. Sizayigqola straight. Ngiyaxolisa umuntu omdala mangabe uyakhathala uma esho. Yeah. Because bengibona la majida la lapha. Okay. Mr. Jones singabuzi la bafethu. Mr. Jones ngathi kunento oyibona. Sho. Mr. Jones ngathi kunento oyibona. Oh now. Uyena lo ama. Yeah. Mbambeni Jones. Ji, mbambeni lo muntu. Bamba ji, bamba lo mntana. Bamba.
Bambe, wozala. Ji, ngeke sihlule yilo mntana nomncinci. Wozala. Wozala. Ubaleka yini? Bambeni. Bambeni. Ubaleka yini? Ubaleka yini? Ubalekani? Yini? Ubalekani? Yini? Ubalekani? Hayi. Wenzani la? Yini? Yini le iphethe? Yini? Yini le iphethe? Akaphathanga into elimazayo. Hayi. Yini le iphethe? Yini? Buka unjani? Yini? Wena nakwenzakalani ngempilo yakho? Hayi. Kwenzakalani ngempilo yakho? Khotmani uyangilimaza, Wenzani la? Mama yini? Wenzani la? Wenzani la? Angenzi nix. Uyayithanda umuntu wesifazane nje. Ningenaphi? Ukuhamba ngeenyawo. Ningenaphi? Unjani manje? Hayi, ngicela ningiyeke. Ngithi okay manje ukuhamba ngeenyawo. Ngicela nimise Mr. Johnson ngifuna ukukhuluma naye. Bhekisani ngapha ekamereni. Ngisakhuluma naye. Woza la. Woza la. Angiphe imali yakho. Angiphe imali yakho. Angiphe imali yakho. Okay, Mr. Johnson uthi asicheck la bekahleli khona. Uhleli nani lapho? Woza la. Angenzi nix. Woza la. Woza la. Ubalekani? Angibaleki. Manje ubuka unjani? Buka inyawo kanjani? Lamabhluku kanje umuntu oyintombazana. Hayi kahleni bo. Hawu, Angibaleki. uhleli wenzani la? Ngiyangilimaza. Oh, yila nibhemela khona la. Yila nibhemela khona la. Angiphe imali yakho. Uthini? Angiphe imali yakho. Awubhemi imali yakhe. Mama ehlisa umoya, ehlisa umoya. Ukhuluma nomuntu omdala kanjalo. Angiphe imali yakhe Mustani. So uhappy wena ngokuthi uyabhema. Respect angibhemele khonena angiphe mina. Okay, ugcine nini kuye ekhaya? Angisakhumbuli. Ugcine nini endlini? Angisakhumbuli. Awukhumbuli next. Oh, and yima uzimisele ngane empilweni yakho wena. Umuntu omdala uyamazi ukuthi uyagula, uphethwe iBP, ukunamapilisi owaphuzayo. Ngingabhemele ejardini ngibhemele estrand. Mara lokhu bhema. Yafana noma ubhemela estradeni. It's too much. Yafana. Awuna future. Awuna future. Okay, wena uyimisele ngani ngempilo yakho? Angitshelela. Yabona sikulwisa isikhuluma nawe kakuhle. Uyimisele ngani? Yini ekwenza ubheme mhlawumbe? Because uma uyakukhuza abuse, it's not like uyakuhlukumeza. Why wenza lento yenzayo? Khuluma nami nana. Why wenza lento yenzayo? Ngicela ningiyekelele. Usikuyeke uyephi? Sikuyeke uyephi? Uyaphi? Ngiseyobloma nabangani bami. Awuklini awenzi nini Yima, umntwana. mamela nana. Lo muntu uyakuthanda lo. Uma uyakuthanda uze esibize nje kanje biza abantu bama camera ngoba ufuna ukunceda wena. Uyayi understand leyo nto? Awu understand. Wayangangibiza ngesayidini kanti. Uyasifumana isikhathi sokuthi ekubizele esayidini ngoba wena utholakala. Buku njani kuneyitiki nase Khayizi. Umntana oyintombazana ube nje. Uhappy wena mawuyibheka esipilini ubona uright nje. Awufisi na ukuthi ngenye imini ukulotshole, uchate, ube nefamily yakho. Ukhona umuntu ozokushada mawunje, mawucabanga. Manginjani Khotmani? Mawunje buka inwele ezikanjani, umntana oyintombazana lo ozoba nezinwele ezikanje. Hayi ngizozithiya. Umntana oyintombazana lo ozohamba buka inyawo zakho zikanjani. Uhappy wena umntana oyintombazana unje mawuzibona nje uzibona uright. Sorry. Sorry, usori ngeke ncede. Usori ngeke ncede nani. Umoshana imali yami school fees khona manje ngimkhiphela i-school fees akaqede isikole akayenzi nix. Akaye esikolweni Mr. Jones khathelo lo mntwana. Hayi mama, mama ehlisa mama ehlisa mama angithi angiyehlisi moya no it's too much. Mama yima nani mama umuntu omdala ukuze lengane leni simamele and uyazi ingane mhlambe eziningi mama okay mama ngicela ungimamele Nyenzeni mina ngicela angithi sifuna ukukunceda hayi it's too much mayingabe ingane siyayikhuza kumelanga sibe phezulu kumele sibe phansi sizo understand ukuthi asiyilwisi siyayinceda fanele ngibe phezulu it's too much for me mara ukuthi shout ngeke kusincede mama ukuthi shout ngeke sincede kumele simtshele nje izinto ezibheke nemali lengisebenzela nzima lengisebenzela nzima ngiyaka understand hayi ngikhathele nami ngikhathele nomntwana kwamameli angifuni solution yokuthi simncedise kanjani noma nifuni solution mara kamameli yenzeni mina uyambona ukuthi uthi kanjani mina hayi it's too much yabona masoyenza kanje so wrong umthetho so uthatha ufake ezandleni zakho mama umuntu omdala umuntu omdala ngicela ukhulume nami kakuhle khuluma nami kakuhle mama ngicela ukhulume nami kakuhle angizwa ngithini abantwana yitho kumele sibafake endleleni besikhuluma kahle mina nawe masendlini sibonisana and mawushawutha kanje ngeke mameli ingane
ingane eziningi zinokubaleka emakhaya because of abanye abantwana abakwazi ukuthi bekhuzwe mangabe uyamkhuza ilizwi liphezulu awumbonisi ngeke ihlale lento ngaphakathi endlebeni. Mara mawukhuluma naye njengengane kakuhle umbonise ukuthi yini uburongo bakhe urongo kungakanani. Umbonise ukuthi manje kudala sizula yonke lelikasi sifunana naye. Uya understand ma? Hayi ukuthi kanjani ngicela sikhulume naye. Mama ngiyolava us nangu Jones. Yebo. Ngithi ma angicela sikhulume naye kahle umntana. Simcele okwamanje somthatha thina simse disciplinary camp but wena njengomzali kumele ube namagama azombuilder ebona uburongo bakhe nangu khuluma naye kakuhle ungamlwisi umcele ukuthi ebeyile ngane ofisa ukuthi ube yona ngoba mawushawutha awumbuild umuntu omdala ngiyacela mntana ngiyacela ukuthi ushintshe ube lesimeni yazi ngibizile neJozi Bioscope ukuthi incede ngoba bese ngibona ukuthi nje angisakhoni ngicela ukuthi nje at least bangithathele wena bakumukise ku disciplinary committee ube right ube umntwana ube lesimeni ungena isikolo ufunde ube right njengeintanga zakho today bathenge imoto abangani bakho obokhula nabo ngiyacela mntana ngiyacela ngiyakhala ngumzali ngiyacela please nana uyeva umzali mayikhuluma amagama manje kusho ukuthi uyihethekile inhliziyo yakhe ibhlungu angithi nawe ufuna ukuyikhula ubone ufika kule minyaka uma ukuyi yebo so kuzomela wenza into right ke nono umamela umhloniphe konke lokuthi ekwenze athi kwenze kumele ukwenze ngoba uphilile lo muntu before wena uyazazi izinto ezirongo mawuzenza ukuthi manje usuyalahleka angithi uzomzala na umntana mase kuphatha kanje uzoba happy umntana wakho mawufika enenwele ezikanje eseneinyawo ezikanje uzoba happy wena mawubona ingane yakho iphathe 9 months seyikanje kuzomela wenza into right yeso asikulwisi la esikusakhona siyokwenza ukuthi impilo yakho ibe ngcono ngiyazi ukuthi mawubuya lapho uzobuya so right so wazi ukuthi ukuhlonipha umuntu omdala umhlonipha kanjani umuntu omdala yabo nezinto ongamelanga uzenze life yabona manje igazi lakho ligcwele yonke lama drugs ngeke inqondo nje uzodamejeka so kumele uhambe endaweni okuyoklina yonke lento le la kuwena ngithi uyezwa Mr Jones asambeni naye mthatheni asambeni ma asambeni okay guys ngoba siyabona ngicela sambeni siyomfaka wasishiye imoto le ukuthi asambe kanje umuntu omdala asifuni ukulahlekisa izingane ma yabona ngoba ngikucela kanje ngithi khuluma naye it's much better ukuthi umntana maye ngabe umoshile maso umbonisa advise kahle ungabi nolaka kuyena because mawuba ungaba phezulu yebo yiko la kubona ugcina uthola abantwana abanye bahlale ezitratweni le koJozi it's because of mhlawumbe umzali wathi embonisa ngezwe eliphezulu wabona kungcono ukuthi ngokulwa wagcina se decide ukuthi ngcono ngiphume okay angicela ujoin ko Mr Jones lapha okay guys niyabona so into esoyenza njengamanje niyabona siya travelisha siyalena emotweni siyomthatha ke unono simse disciplinary camp eyothola ukuthi encedakale ngoba ama drugs sometimes anokwenza ukuthi umntana ebe confused ebe condemned ingqondo igcina ingasasebenzi ngalendlela kumele isebenze ngayo so sizomthatha hayi ukuthi siyamlwisa siyamnceda umntana ngalendlela oyiyona umntana eintombazana masebuka ka lendlela oyiyona ayijabulisi leyo nto so mangabe unenkinga wena mbukeli lapha emakhaya ungalibali ukuthi usibhalele on jozibioscope.co.za usifollow on TikTok uFacebook yonke indawo we are Jozi Bioscope ningalibali ke nini ukuthi nicofe usubscribe ni share nama videos wethu ezokwazi ukufinyelela kwabanye abantu abangayazi ukuthi Jozi Bioscope itholakala kanjani sizoncedisa umphakathi yonke indawo I'll see you guys on the next episode.